Abadlali beRoyal AM sebethola izindaba ezijabulisayo ngesikhathi kuthiwa ababuyele kuzilolongeni ngolwesine kulandela izindaba zokudayiswa kweqembu. Isigungu esiphezulu sePremier Soccer League kulindeleke ukuthi siqinisekise abanikazi abasha baleli qembu elizinze KwaZulu-Natal nokuholela ekutheni kuphele isikhathi ebesiyinxushunxushu esicekele phansi isithunzi seligi. Iqembu belibhekene nezinselele eziningi okuholela ekutheni kuhlehliswe imidlalo engu-13 okuhlanganisa nomdlalo walo weNedbank Cup neMilford FC. Usomabhizinisi waseThekwini uthenge le club kwaSARS othatha impahla yeqembu ngenxa yezibopho zomnikazi weqembu uZentele uShoni Mkhize. Umnikazi omusha uthembisa amabhonasi abalulekile kubadlali ukubagqugquzela ukuthi bagweme ukugawulwa yizembe njengoba iclub okwamanje ihlezi emsileni wePremiership ngamaphuzu ayisishiyagalombili emidlalweni engu-11. Abadlali baziswe ngokudayisa kwalo ngolwesibili bayalelwa ukuthi babuyele kuzilolongeni ngolwesine. Kulindeleke ukuthi iPSL yenze izimemezelo mayelana nalesivumelwano maduze. Imidlalo yeqembu ezayo okuhlanganisa naleyo ebihlehlisiwe phambilini izocaciswa iPSL. Akukacaci ukuthi iclub izoqhubeka nokudlala eHarry Gwala Stadium noma izokuya eThekwini. Umdlalo wabo olandelayo bazodlala neMagesi FC ngo-April 5 kodwa kusalindelwe isimemezelo seligi.